cousins, the whole girl. Yes. This is down by me. You remember I saw you down there. Every time I bring the first Kona bila pusho kona.
empty me.
Nawe Kephu nawe Sandlulane ngeke kulahleleke ngaphandle baba uAlbert Fana Manyoni ngeke ngikushiye ngaphandle ngoba wena owazi zonke izinto songeke mlotshwa sikhotheme phansi kwakho Manyoni nawe gogo Ntombi yakwaDlamini ngeke ukuthi ube kanye nathi bakubalele ekhaya lapho gogo Selo ukuthi ngibe kanye nathi nawe ntombi yamasikane mali wena nkosikazi yaleli khaya sishiya phandle selo ukuthi-ke nongeke malotshwa yaleli khaya Selekele umuzi-ke uqine nesingazange sibabize sicela ukuthi kube yinina kumele ukuthi niyovuka phambi kwakho nibabize bonke bahlangane bagcwalele ikhaya siyabonga amalotshwa amahle What's this?
Dala mina ke manje phutha zinke. Dala manje mabeleke. Shushula zinke. Besisacela ukuthi umndeni uhlangane umabo kaMavundakazi. Okay, sesiyaqala sicela ukhokho. Nangokuthi isikhathi sengase sesiyahamba oblanket ngesibavula. Angazi noma ngingavumela kulokho. Ngicela ukakhokho ublanket ngicela.
Facing up. Facing up. Facing up. Shallow paying up. Number 9.
Number 15 more. 2 years. So number 15.
Umama, umasilani. Umama, umahatende. Umama kumalo. Umfowethu omdala unathi. Kuyo.
Number 22. Angazi uneba 23 ukindara ntantu mfowethu nathi basashiyana. Cameraman, um trazendo o rigor, estava esperando o
Besatana usisisembi. Ako. How much? Siyabuza nathi what's going on?
Azikho inswayo semshankweni na wena.
Yeah.
Isikhathi esishayile.